We want to work with the ANC. Samunana nginibingelele nginamukele le channel eMasweti Muna Production okubingelelayo uMxolisi mfana kaDlomoza laphansi le enkandla emahlathi amnyama. Uma ngabe yaqala ukufika le channel ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi uqofa subscribe ngaqhubeka kwale video ushaw like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganisa kwethu njengoba ngangikade ngutshelile kwenye ke yama video lapho khona sisabheka ukhetho lungakapheli sephaka nendawo lapho khona sasikhuluma indaba yama seats nokuthi ke kuzokwenzakalani mawukuthi ke elinye alikho iqembu lizothola 50% we support. Njengoba lingekho ke iqembu ke lithola 50% we support ke ama-seats njengamanje siyaqala ukubonakala ukuthi ke azoma kanjani. Mangabe eqala ukubonakala ukuthi azoma kanjani, amaqembu kasiyaqala yashelana ke manje. Amanye kafuna ukuchema nalo nomunye ufuna ukuchema nalo ufuna ukuchema nalo. Odludla ke manje bayaphenduka baba odladla nodladla abanye bayaphenduka ke baba ke odludla. Iqembu nje lokuqala ngolethela lona seliphumele obala ngokuthi ke lona lifuna ukuchema nobani iqembu lika baba uJulius Malemba, iqembu iEFF isicelele nje nathi cha thina sifuna ke ukusebenzisana nawe we president Cyril Ramaphosa okanye sifuna ukusebenzisana nawe ANC etshela ke imedia uMalema. Kodwa ke maphambilini besikade ke simazi ke njengomuntu ongayifuna la ihambe khona iANC, kodwa uthi cha njengamanje akanankinga ke nokusebenzisana neANC ngoba inamandla futhi ke inama seats amaningi, kanti ke futhi ibonakala ngathi eluza ama votes. Uthi akanankinga nokuthi ke ayilulele isandla. Ngizokukhumbuza ke nje ukuthi ke maphambilini ukhetho ingakaqali uMalema wayekade eshilo vele ukuthi akanankinga nokuthi alekelele uANC ukuthi awine ukhetho. Wathi ke kodwa into akangayifuna eyoqala nje ukuthi ke uCyril Ramaphosa asule as president bese kuthi ke okwesibili uFloyd Shivambu abeke uminister of finance walapha ke eMzansi Afrika. Nganza kwethu baqalile ke manje ke bayavela abantu ukuthi ke lo uhamba nobani, lo ubamba nobani. Sifisa ukwazi ukuthi ke lothi litshonela kusasa kuyobeke sekunjani njengoba ke njengamanje eMidrand amanye amaqembu aseqalile manje kaya protesta, amaphoyisa asefikile ayalwa ke manje alwa ke nabantu abathi ke bafuna kuqalwe phansi kubalwe kabusha. Sifuna ukwazi ukuthi ke kusasa kuyosake sekunjani ngoba ke no-IEC naye usevumile wathi ke uzobala kabusha kulezo indawo enekhalazo. Kodwa ke basazobheka ukuthi ke umuntu ngoba ethi nje ufuna kubalwe kabusha ufakazi uphethe na. Okwamanje ngicela ukuthi nje uyibonele uMalema esho ke ukuthi akanankinga nokulekelela uANC. Ngiyabonga. Of this nature need you to be ready to compromise on certain things, but there are certain fundamental things that you know that these are deal breakers. For instance, the issue of land is not something that you can compromise on. But we'll go and engage, open-minded kind of an engagement, and then we'll take it from there. We want to work with the ANC. If there's any party that we can work with and work properly, is the ANC. Because ANC, when compromised, is not arrogant. And ANC, when it doesn't have absolute majority, and it happens that you share power with them, they never recover from losing power. So if we're to go to election again in the next 2 years, the ANC sitting at 40% now, for sure they're going to come back with 15%. Because after losing elections, they don't do any effort, nothing, to change some attitude. So once they say the ANC has lost what, you must know they're going to lose forever. So don't worry. That's why we prefer them, because they will never grow.